Yes, ngithembisileke ngani zakwethu ukuthi kwi-Durban Network sizobe sikhona kwi-Mother of All Maskandi Festival. Si-interviewa wonke ama-artist azobe khona. Njengamanje ngihleli neBliss la South Africa. Umuntu othandwa kunabo bonke abantu abakhona. Bliss siyakubingelela mfowethu. Mfowethu uyaphela. Hayi siyaphila mfowethu. Mfowethu ngibonga kakhulu ithuba ngithathe ithuba ngibingelela kufikelela khona lo mbukiso njengamanje obingelelayo mayogathi into esimnandi for ejama phansi emzimkhulu owaziwa ngeBliss kazwelonke inkosi yomaskandi. Inkosi yomaskandi. Yeah. Mfowethu ngicela ukubuza uzizwa kanjani njengokuthi you were part of iMother of All umcimbi omkhulukazi kangaka eSouth Africa? Mfowethu ngizizwa ngijabule kakhulu noma nje kusekhweni noma kusekhweni lana kodwa ithuba engilitholile alandele bani impela ngoba phela ekhweni mongakazenza imfanelo zakhona ungena ngomnyama kodwa mina ngingena ekukhanya mfowethu. Yebo. Abantu bayakuthanda, abantu bayakwamukela. Uthanda abantu abakubonisa lona njalo mangabe uperform luyamangaza. Yini lo isebenzisa khona inkeshemba mhlawumbe oyiphethe oyicindezelayo la? Hayi mfowethu lutho mfowethu ngathi nje yigazi nomusa kaNkulunkulu namandla ethu lakithi akho lutho okunye engase yakusebenzisa. Mhlawumbe abantu yini abangayilindela khona i-album liphumile kune single that is out? Khona umsebenzi ophume ngawo uMashi lona uphusha kahle kakhulu online kodwa ngiyaqala ukuthi abantu beqhubeke kakhulu nokulalela. Yebo mfowethu. Uthi uyacela kuBliss ukuthi nisupporte umusic wakhe, nisupporte umsebenzi wakhe ophumile. Besikwi-Mother of All, si-Durban Network besikhona. Thank you Bliss. Yebo. Thank you. Siyabonga.